Bamba ke nakho kokuncane, bamba lokho okuncane. uJesu uhamba nabafundi encwadini kaJohane sebebona oyimpumputhe. Sebethi ke abafundi, Nkosi, ingabe isono sakhe lo esenza ukuthi emahlweni engaboni noma isono sabazali bakhe? Uyaphendula uJesu uthi akusona isono sakhe futhi akusona isono sabazali bakhe ukuthi engaboni, kodwa into eyenza ukuthi engaboni ukuthi kukhazimuliswe uNkulunkulu ophezulu konke. Asithandazeni ke bazalwane ngale yosuku lanamhlanje. Angazi bangaki esithandaza nabo ukuthi impumputhe ingaboni akusona isono sayo futhi akusona esabazali, kodwa ukuthi kukhazimulise. Ngamanye amazwi, noma ngabe kokuthiwa kwakufika umprofeti onamandla kangakanani ovula amehlo empumputhe, kodwa le mpumputhe wayengekakwazi ukuyivula amehlo, ngoba uze kuvuleka amehlo lempumputhe kumele kube khona udumo enkosini, kumele kube khona ukukhazimuliswa kukaNkulunkulu. Mayengeke uNkulunkulu akhazimuliswe kwangamane impumputhe ihlala iyimpumputhe kuze kuba iye kufeni. So manje into ke esikhulunywa abafundi ke baveza lokho kubathi abafundi, ngabe isono sakho? Uthi uJesu cha, akusona isono sakho, kodwa ukuthi kuze kukhazimulise. Ngamanye amazwi, le mpumputhe yathi sesiswini kunina, kodwa emazulwini kwakunomhlangano kuthiwa kambe sizokwenza njani emhlabeni ukuze igama likaNkulunkulu likhazimuliswe. Kwathiwa akuzala umuntu oyimpumputhe, solo kwasezizalweni sakhe ke wazalwa ke eyimpumputhe ukuze kuzokhazimuliswa igama likaJehova. So akekho umuntu oyinamandla ukuthi engalapha impumputhe. Kwangumela impumputhe ukulapheka kwayo, mayiqeda ukulapheka kuthiwa uJehova ukhona, uJehova uyaphila. So nasesimeni sakho ngizomemezela into enjalo. Ingakho usuzamile wehluleka wazama ukusizwa abantu akwenzeki. Asizathu yini? Ukuthi mhla kumele kusizwe wena, kumele kube khona udumo enkosini. Malingeze ukuba khona udumo ngamanje uhlala nje, angazi bangake ngithandaza nawo. Ngiyazi uyafesa ufuna umsebenzi awutholi, kodwa wathi ngikutshele into eyenza umsebenzi ungawuthola ukuthi ukuthola kwakho umsebenzi kuncikile kubantu, kanti mangathatha ukuthola kwakho umsebenzi umncikise kuNkulunkulu, kungakhona inhlokomo, kungakhona udumo. Into eyenza izinto esifisa singatholi ngoba sincikile kubantu, kodwa masingake sisuke kubantu ukuthi izinto zethu sizoyithola udumo oluzokwazi ukuyaNkulunkulu. Akusona isono sakhe futhi akusona isono sabazali, kodwa ukuze kudunyiswe uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Kwathi ngizomemezela namhlanje akadunyiswe bafowethu, akanika udumo lumfanele ezulwini. Ingelosi ziyabhabha phezu kwekhanda lakhe zithi ungcwele, zithi ungcwele, zithi ungcwele. Phansi komhlaba kuthi ungcwele, nathi sesimele lokho ukuzothi akekho uNkulunkulu ofana naye, uduma liye kuye. Lithi ke iBhayibheli yasuka impumputhe yayogeza echibini. Ngithami ihambe yogeza abantu babeyibuka bethi impumputhe le, kodwa impumputhe impela, kodwa ihamba kanjani ngoba siyazi ayiboni. Lithi iBhayibheli yageza echibini, mayibuya bayayibuza kwenze njani, ubani okwenza wabona wathi nama ngazi, kodwa ukhona umuntu okuthiwa uJesu Kristu. Kwase sedunyiswa uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Impilo yakho kuzilunge akube ukuthi uJehova ophezulu konke uyadunyiswa ngesimo sakho. Khuleka kuleso simo sakho, usucela abantu abaningi bekusiza akwenzeki, kodwa nangu umuntu uJesu Kristu. Ngokusiza kwakho kumele kube khona inhlokomo ekhaya ezulwini. Akusona isono sakhe, akusona isono sabazali, kodwa ukuthi uJehova ophezulu kwakho konke adumiseke. uNkulunkulu akubusise. Amen.